Mina ngake ngathandana neSpoki. Ngake ngathandana nentombazane esiyashona emakhaya eMtshezi eHlathikulu. Ukunqamula istory short ngizozama ukusifinqa. Ngisukile eGoli ngiyovakasha ekhaya kwakunomsebenzi. Mangabe ngifika ke nami ngifike ngibona intombi ngiyithande. Ngilokhu ngishela ke ngilandela bayazi abantu ukuthi intombi zasemakhaya ziqomo ngaleso sikhathi leso. Kuze kufike ekuthenini ke siyavumelana nentombi siyaqomana. Bese ithi kimi ke Senzo ngicela ukuthi lento iphelele phakathi kwethu because iyona isaseyintombi nto iyahlonipha isibongo sakubo futhi nabantu basendaweni ayifuni ukuthi ibe negama elibi noma ibonakale njengomuntu osegijima nabafana especially abaseGoli. Lithu akunankinga kulungile. Silokhu sibonana kuze kufike ekuthenini ngicela ukuthi ayizongivakashela ngelinye ilanga. Mind you kusemini. Babe nankinga. Ifike futhi emini kwangabo 3 eshisa ilanga ekhaya. Uma ngabe sifika bese ngicela ngicela ukungabonwa umuntu uma ngabe ngingena. Ngithi akunankinga. Bengicheckela icost ngithi asingene. Bese ngicela ukuthi ngicela uvala umnyango namafastela. Kuyashisa. Ithi yenze ukuthi kungabikho nedwa umuntu oyibona ngoba ubabwayo uzoyibulala ngenduku engatholi isihamba nabafana especially engabaza abasuka eGoli. Okay, ngisihlale nayo mangabe ngiyihaga noma uma bengiyithinta wayebanda njengomuntu obeme eduze kwefan. Uyabo kodwa kunganaki lokho ngiyibonela intombi enhle, ngibonela isithandwa, ngiyibonela uma wengane ngiphinde ngiyibuyisele emuva. Bese ngicela ngelilanga ukuthi ngisacela ukuthi uzongivakashela. Ingitshela ukuthi Senzo mina ngiseyintombi nto angikwazi ukuthi ngingabonakala ngihamba nabafana edlangalaleni. Ngicela ukuthi ngolesihlanu ebusuku ungilande ngo11 ngizobe sengikulindile bazobe sebelele ekhaya. Bese ungibuyise ekseni ngo3:30 sivumelana. Nimlande ngempela. Sifike senze into esenzayo njengabantu abathandanayo. Ngilale khona ubuthongo lo muntu intombi nto ebengihlangene naye. Vuke ngikhathele ngilale khona engivuse exactly ngo3:30. Senzo vuka ungiphelezele ekhaya kumelanga babevuka bengangitholi. Ngempela ngimphelezele ethi ngicela ukuthi lento iphelele phakathi kwami nawe Senzo ngoba usungonile usuthatha ubuntombi bami. Uma ngabe icala livela lizovela ngongiyosha ekhaya. Nabakina ubatsheli bazobona ngongiyosha ekhaya kulungile ngimphelezele. Bala ngibuye ngihleli ngeqiwe injabulo ingihlule manje lento ngitshela uma-antiza sengenza inkinga lana. Sengihlangane nentombi ngayona ngathatha umntombi bayo. So bengicela ukuthi senze into eright siyovela kubo icala lingakabi likhulu. Engibuza u-anti ubani lo ntombi ngisho ukuthi usibani wakwasibani. Ngabona u-anti wami ehlahla amehlo avula amehlo ahlo ngendlela engingayazi ngaxaka ukuthi uthuswa yini. Wangicetha ngihlale phansi. Wangitshela ukuthi lo muntu leyo Senzo usashona sekuyiminyaka emithathu lo muntu lo yangcwatshwa. Uhlangane phi naye? Ngamtshela. Wangitshela ukuthi leyo nto leyo lo muntu lo usashona akasaphili enyameni. So lo nto yangilimaza kakhulu ukuthi ngase ngize ngalala naye. Ngalithola usizo ngendlela engasizakala ngalo ngaba right. So bafethu ngifuna ukuthi kunina izinto ezifana nalezi ziyenzeka ngazi ngami. Ngalithola usizo kwalunga. Uma ngabe nishonela umuntu wakini nehamba noshisa impepho nomemeze emsamo kanti abantu basemakini bayathwetshulwa kuyagangwa ngabo. Uzothola abantu bomuntu wakini osashona bambone edrobheni amarobotini, omunye bambone emathuneni, omunye bambone etown mhlambe bamfanisa. Kunzima ukuthi thina size sizothi kini sibona umuntu wakini osamshona simbone endaweni ethizeni. Kunzima kakhulu lokho. So manishonela umuntu wakini hambani nenyangeni nekwababonayo nenze sure ukuthi umoya wakhe ulele ngokuthula.